Hey, good bafowethu nginibingelele, welcome back to Chef the Soul TV News. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel. Ngiqeda kubona indaba angazi ukuthi why lento ke ngingayibonanga for isikhathi esingaka nje usuku lonke lwayizolo up to ukuphela kosuku lwanamhlanje since it's Monday, ukuthi ke Big Zulu was involved in a car accident. Ay engathi kwenzeka kakhulu manje bekuwusicelo manje futhi seku Big Zulu. I wonder bafowethu ukuthi kwenzakalani, but then ke ngathi nga-recover kahle ubrazo, ngathi kungakhanya nje konke bafowethu, ngoba ke esiphile esikhathini ke esijike singazi ukuthi ke ikuphi okright ikuphi okwrong, la khona ke kwenzeka izinto ezihlukahlukene nje ongayi-understand, ongayiqondi ukuthi ke zenziwa yini noma ke umsuka wazo yini. Kodwa ke ngathi nga-recover uBig Zulu. Yeah, yilokho nje ngenza kwethu. Anyways, don't forget to subscribe to this channel and also like this video. Danko.